ukuyolisa ngiyabonga usibusise. Sizoqala ngesifunde izwi ekuyilona esizwe ngalo namhlanje la. Sizothola lapha ku-Amose chapter 8. Soqala ukufunda verse 11 no verse 12. Incwadi ka-Amose chapter 8. Isihloko wesithi indlela yethu likaNkulunkulu. Uverse 7. Bhekani izinsuku ziyeza, isho iNkosi uJehova, lapho ngiyakuthuma indlala yezwi ezweni. Kungabi indlala yezinkwa, kungabi ukomela amanzi, kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle, kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Bahambe ukufuna izwi likaJehova, kepha abayulifumana. Baba, egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, Baba wethu osezulwini, nangalesikhathi Nkosi Jesu ngiyasithoba phambi kobuso bakho. Baba wethu ongcwele, nathi izwi lakho Nkosi sifundile. Ngiyacela Nkosi ukhulume ngalo uNkulunkulu wami. Ngiyacela Moya Ongcwele ukuba ungisize nami Nkosi Jesu, ungembathise inkazimulo, ungibiyele Nkosi ngamandla akho, ungibambe Nkosi ngesakho isandla ukuba Nkosi ngibe ngiqine ukukhuluma ngalo. uNkulunkulu wami, ngiyakhuleka kubantwana bakho, ngiyabacelela umusa ukuba Nkosi uvule inhliziyo zabo, uvule izindlebe zabo kube bezwe Nkosi izwi lakho elikhulumayo. Baba wethu ongcwele, siyabonga ngegama likaJesu ophilayo. Yiba nathi manje naphakade. Amen. Bazalwane, u-Amose la uthunywe uNkulunkulu ukuba akhulume lawa mazwi kubantwana bakwa-Israyeli. Uthi, bhekani izinsuku ziyeza, uthi kusho iNkosi uJehova. Sekukhuluma-ke uJehova manje. Uthi lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Indlala azoyithuma-ke uJehova kuyona indlala yokuthi isisu sami silambile, kumele ngidle. Cha, akuyona leyo ndlela. Noma mhlawumbe ukuthi kumele ngiphuze amanzi, kumele ngiphuze amahewu ukuze ngisuthe. Cha, akuyona leyo ndlela uNkulunkulu akhuluma ngayo la. Uthi indlela yezwi lakhe, izwi likaNkulunkulu.
mayifika lendlala bayawuzulazula bezama ukufuna izwi kaNkulunkulu selingasatholakala. Omunye uyawuthi bekunebandla kalila lishonele athi uyabuka alibone athi uyasondela ufuna ukuzongena athi awuthi uzothola izwi athole kuvaliwe lithi akungeneki azama ukugibela phezu kothango laphaya ngoba ecabanga ukuthi uzolithola leli zwi angene ngaphakathi athi afike iminyango ivaliwe bayolifuna ngalesikhathi abazi ngaso ukuthi akukaze kwakhonzwa ngalolu suku kukhonzwa ngolunye usuku kodwa ngoba kuyobe sekuyindlala isidinga ukuthi nawe mhlawumbe okukade ukhonza uthi uyenza uzenkonzweni ngalolu suku sekuvaliwe ngoba uma esethuma indlala yezwi uNkulunkulu uzomisa yonke into ekhuluma ngezwi ngaleso sikhathi uzobe seyimisile kungasakhulunywa nje ngezwi sekuthulekile umthetho manje ithuba onalo njengamanje lisebenzise phosa emgodleni wakho njengalokhu uma uthatha indlela uhamba uye wenza umphako ukuthi mawusulambile endleleni oluhle namanje unethuba lokugodla izwi lifake emgodleni wakho ukuze uhambe nalo mayifika lendlala yezwi thola ukuthi wena ugcwele awunankinga nezwi ufundisiwe ngalo uyalazi futhi hlezi iketeze endleleni zakho laba basuke bemini beshumayela ngaleso sikhathi uma ungumntwana kaNkulunkulu owaqoqa isikhathi sisekhona uzomuzwa endleleni zakhe ekhuluma kanti akusakhulumi yena sekukhuluma umoya ongcwele kuwena wona okhumbuzayo ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi manje uma ngabe wena unikiwe ithuba lokuthi ulalele izwi wafundiswa ngalo kodwa wena wangafaka emgodleni nakuwe lesi sikhathi sendlala siyobe sinzima kuwena kobe kubuhlungu ngoba uyokugijima uthi ufuna lo muntu ozokutshela ngezwi likaNkulunkulu ukuthi kuthini ungeke usamthola kubuhlungu bazalwane uthi ufuna into kufana nani nokuthi phela ukudla ekhaya uthi yaphuma uyakamakhelwane nomakhelwane akulandelela kunayiphelile uyabona leyo nto leyo ukuthi uphindele ekhaya udangela ungazi ukuthi ngizothatha inhlansi nalo zikaTanzania nezwi-ke bazalwane ngaleso sikhathi kuyobe sekunjalo kulo naloyo thina-ke ngoba sinenhlanhla yokuthi uNkulunkulu aziveze kuthina asebenzise abantwana bakhe ukuba bekhulume ngezwi phambi kwethu kumele sifake emgodleni bese kuthi laba bantu abangafuni ukuyolalela izwi ibona abantu abazobe sebegijima isimangalisayo bethi bafuna izwi selingaseka ngoba uNkulunkulu unomusa ngalendlela emangalisayo unika wonke umuntu ophila emhlabeni ithuba lokuthi alizwe izwi lakhe
bese kuba sekutheni wena uyaya yila lezwi khona uyolalela izwi kaNkulunkulu. Baningi abangafuni ukwenza lokho, abaphikisana nezwi. Mhlawumbe siyawumangala ngaleso sikhathi ibona kobe sebegijima bethi ngoba bake bakubona uqamla la bacabanga ukuthi uzofika ubanikeze izwi, uzofika ubashumayeze, athi kuyacinga angakutholi. Ngoba uNkulunkulu uyabasusa laba bantu okuyibona abashumayele izwi kaNkulunkulu, ngoba usuke efuna kwenzeke lenhloso le akhuluma ngayo la Amos. Ngoba uma ngabasusi wena ugijima uyofuna ukuba kuzulu noma ukuthemba, uzofika ukuba ukuthemba ukukhumbuze ukuthi izwi kaNkulunkulu encwadini ethile lithi bese uyayithola le ndaba uyifuna bese uyathokoza. Kanti yena ngoba ukunikile ithuba lokuthi izwi kaNkulunkulu ulizwe ulalele wangasebenzisa, ngeke usamthola loyo muntu omazi ukuthi uyashumayela. Uyothi uvula i-TV ucabanga ukuthi uzobabona beshumayela izwi, lutho abasekho. Yini na? Yingoba uNkulunkulu ofuna fezeke lento ayikhulumile. Athi bhekani ziyeza izinsuku zokuba izwi likaNkulunkulu lingasatholakala libe idlala. Manje mangabe ngabasusi kusho ukuthi kuzobalula usobathola abefundisi. Uzothatha imoto nami ngigijime ngiyomfundisi othile ngiyothawu baba awusize. Nakho ukuthi anginike izwi ujabule kumele ekhaya. Manje ngoba uyobefuna kwenzeke lento kwengasekho. Manje lesibheke intaba ukuthi wena njengamanje owakho umgodlo usungakanani usubekile. Siyagcwala noma akubikho lutho. Usathi makushunyayela ukungene la kuphume ngapha uyihambe ekhaya uthande kusenkonzweni. Akubuza umakhelwane udibana nawe, hawu bekukhuluma ngayiphi incwadi namhlanje awusazi. Kusifanele bazalwane ukuthi izwi kaNkulunkulu silizwe futhi silisebenzise. Kuyoba buhlungu kakhulu kithi thina sigcwele ukuma la uma nathi lothu bashunyayela izwi thina singalisebenzisi singabeki. Kuyoba nzima kakhulu ngoba uyothi mayiqhamuka umzalwane ethi hayi ngizama umfundisi yazi khona into engayizwa kahle. Thoth umfundisi u-empty banalutho. Kubuhlungu lokho ukuthi umfundisi bemaphambi kwethu shumayela ngezwi kodwa nawe uyakholwa utho. Kanti ubani somethemba? Yikho ngithi mina sonke sifanele ukuthi uma izwi kaNkulunkulu likhuluma sifake egodleni. Hayi ukuthi kufaka umzalwane ohlezi phansi kuphela, cha. Nathi esimaphambi kwabantu kusifanele ukuthi sikwenze lokho. Sikwenze lokho. Uyazi mawuhamba endleleni noma useteksini usathane yafika afike uzobe ekhuluma ngezwi abangalazi beliphambukise ngamabomu. Hayi manje ufuneka wena njengomzalwane uthula ulalele ukuthi bakhuluma ngani bathini. Ngiyazi uma uJesu kuwe ngaphakathi ngeke uthule bezobe bephambukisa izwi bekhuluma ngenye indlela ulazi ukuthi lithini. Ngeke usithule. Lokho kuzobe kukhomba khona ukuthi wena wathi ugodla ufakile kukhona egodleni wakho. Ngoba nakho uyayizwa lento ekhulunywa labantu time. Labantu abakhuluma ngikho.
bese ukhipha emgodleni bathi cha kukanje kanje. Mhlawumbe abanye bakhuluma nje omunye vela ngazitho uyafuna kodwa sekunani kunabantu labayithethi bayazi abazi bezama ukukhuluma ngezwi phambuke bebhekele uma wena uzokhuluma ngezwi uqondisa cha lithi izwi kanje sumsizile lo yamzala sumkhiphile enkingeni ngoba yena bengazi befuna ukwazi yingakho usifanele ukuthi imgodla yethu ayigcwale ukuze uzokwazi ukusiza umuntu ukhipha umuntu enkingeni ukuvula amehlo empumputhi ngoba siyaholana zikhuluma ngezwi kodwa silazi azazi ukuthi zikuphi eBhayibhelini zezwe nje abantu bekhuluma zangabezwa nakahle bebethi nazo siyaqala ithatha lawo magama siyawahlanganisa amanye awahlangani wena ngoba kodwa wakugcwele sofuna uyaqondisa kusifanele bazibona ukuthi izwi likaNkulunkulu silizwe mase silizwile sifake emgodleni sisebenzise ngesikhathi senhlupheko ngoba kudingeka lapho ngesikhathi senhlupheko izwi likaNkulunkulu lizobe lingasekho kube sekhona indlela yalo wena ngaleso sikhathi uzobe usukhipha emgodleni wakho izwi likaNkulunkulu la ulibeke khona ngakho-ke iBhayibheli leli esithola izwi likaNkulunkulu ahlale likhona ulifunde ulazi ukuze kube lula ukulungisa abantu abahamba ekoneni nabaphambayo uma ungakwenzi lokho ukhumbule ukuthi igazi lakho liyobuzwa ezandleni zakho igazi lakho liyobuzwa ezandleni zakho kunamavesi-ke bazalwane engiwacaphulile lapha akuhlungu kabi amavesi uma ekhuluma akuhlunga le ndlela nami engithi uma ngiwafunda ngithi kodwa Nkosi ngabe ngempela lokho kushoyo kuyikho yini asike nje sivule lapha kuMalaki 2 verse 2 ngiyakholwa sedlulile ngoba ngifuna ukuthi nifunde namani lapho kungabe ukuthi ufunda kuphela lapho nawe ufunde izwi elizokhuluma uMalaki chapter 2 verse 2 uthi uma ningabubeli enhliziyweni ukunika igama lami udumo uJehova shona ngiyabona ukuthi indlala izofika ngaphansi kwaziphi izimo uma ningezwa uma ningabubeli enhliziyweni ukunika igama lami udumo kusho uJehova awucabangeke indlala yezwi ifika iletha lezi zinto lezi ukuthi thina sizwe kuyakhulunywa ngezwi likaNkulunkulu nasizwe mafika-ke indlala ulungezwanga kokwenzakalani kwena asimniki futhi uNkulunkulu udumo lona afuna ngezinto asenzela zona uNkulunkulu ufuna udumo bazalwane sikhumbule ukuthi uma sinenkulunkulu udumo siyesibiza uJesu uJesu-ke unikiwe amandla ezulwini kwanikwe emhlabeni nangaphansi komhlaba
okungukuthi thina kumele singene ngoJesu, kumele siye kuBaba umnyango wongena uJesu Kristu inkosi yethu. Ngakho-ke kusifanele ukuthi simnike udumo uJehova. Uthi ngiyakuthuma kini isiqalekiso, ngiqalekise izibusiso zenu. Sewubusisiwe wena, kodwa ngoba awuzwa, nasi isiqalekiso phezu kwakho. Naleyo nto obusiselwe yona ivele iqalekiswe kwayona, iphinde ingakusizi. Yebo, sengiziqalekisile ngokuba anikubeki enhliziyweni. Kusho ukuthi inhliziyo iyona inkinga kakhulu. Sizobeka kanjani inhliziyo ingahlanzekile? Sicela uJesu ahlanze inhliziyo yethu ukuze konke okushiwo yizwi sikwazi ukubeka. Asibekele emgodleni wethu. Inhliziyo zethu mazihlanzeke ukuze sizokwazi ukulonda izwi likaNkulunkulu. Uma singahlanzekile ngeke sikwazi ukulonda. Ngeke sikwazi ukulonda. Okusho ukuthi uma uJesu engenile enhliziyweni yakho, izwi likaNkulunkulu lingenile kuwena. Ngoba uJesu uyizwi likaNkulunkulu. Siphinde siye kuMalaki futhi chapter 4 uverse 1. Ofundeka kanje, ngokuba phela luyeza usuku luvutha njengezimvu, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayokuba ngamabibi. Athi luyakushisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sibawuthi, lungabashiyeli pande nagatsha, okushuthi alikushiya lutho. Akho lutho lokuyosala uma izwi likaNkulunkulu singalenzeli, singamlaleli. Kusifaneleke ukuthi senze lokhu uNkulunkulu akushoyo, ngoba luyeza lolo suku, isho inkosi uJehova, lapho ngiyakuthuma indlala ezweni, kungabi indlala yesikwa, kungabi ngukomela amanzi, kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Kusifanele bazalwane singabantwana bakaNkulunkulu, kusifanele ukuthi singaphuthi, silalele izwi likaNkulunkulu uma lishunyayelwa osuke eshumayela ngaleso sikhathi. Silalele silizwe, ngoba inhlupho ezofika kuthina zibuhlungu. Nazi siyayithola lapha kuMalaki chapter 2 verse 2 nakuMalaki chapter 4 verse 1. Izinto eziyokwenzeka kuloyo naloyo ongalenzini izwi, ongalilaleli. Imphumela yangaleso sikhathi sekufike lolo suku lwendlala. Kuyokwenzeka lezi zinto uNkulunkulu akhuluma ngazo. Ngoba buhlungu, ngiyasaba uma lisho kanje izwi. Ngike nganganakile noma ngangazi kusho kanje. Ngisakhula nami ngiyinsizwa nje. Ngoba isikhathi okwakushunyayelwa ngayo izwi kwangagxilwa ngale ndlela egxilwa ngayo manje. Sekukhona umehluko manje naqala.
Kuqala kwakuthi makushunyayelwa nje mhlawumbe umfundisi avule izwi ashumayele mhlawumbe kube isikhashana esincane bese kuba nabantu abazofakazela lelo zwi ngaleso sikhathi. Kimi ngaleso sikhathi awungacabanga ukuthi kubaluleke kangaka nje ukulalela izwi kaNkulunkulu. Ngithi hayi siyalalela. Into engayinothisa noma into esengiyinothisa manje ukuthi uthi ungumzalwane ungumntwana kaNkulunkulu uphinde uyokwenza izinto zasemhlabeni. Yikho kwangenza ukuthi ngitshele ukuthi hayi izwi nje liyavulwa usenkolo. Ngiyangivula manje senkonzo kuphela ngifunde njalo. Kodwa ngokuhamba kweminyaka ngakhula yavuleka ingqondo. Ngabona ukuthi hayi kunezinto ezenzekayo. Ngangena kuleli gate leli ngelibila. Lendlu le esikhulu njengamanje yayingekho. Kwakunendlu yayigcinyana nje ikhona la. Sasihlala sibhekele. Ngaphambi kwangene la ngangedlula kahle kahle kubhekele. Kodwa ibandla lapha. Kwathiwa Assembly of God. Kwakune-bridge ekhona yayilapha. Ngebhadi ngafica kungekho muntu. Ngangatsheliwe ukuthi kwenze njani ngoba ngangisemusha. Nabo bebengakazi ukuthi ngizokhonza noma ngiyedlulela. Angizange ngenzeni, angizange ngijike kuyo ezikhaya. Ngoba ikhona lento eyayikhona lolu suku. Ngadlula kamakhelwane. Lapha evithi ngangena khona ngakhonza. Bazalwane uNkulunkulu mangabe nawe uyayenza into yakhe efunayo ngawe. Ngathi ngizwa base befuna ngibuye ngesonto elilandelayo. Hayi ngaphuma ekhaya nonkosikazi sasisahlala nje sobabili ingane sasayishiyele kogogo ekhaya ngoba sasinabakhe nakahle la. Sasingakwazi ukuthi sihlale sibe baningi. Ngesonto elilandelayo ngenhlanhla futhi ngangi-off emsebenzini. Saphuma siyaphi njalo sibabili. Ngathi mangipha ngiyazwa kuyacula. Lathi izwi lapho ngifuna ukungena khona. Mama athi nkosikazi uyezwa. Athi ngizwa. Sengikhohlile phela ukuthi ukhulunywa nami ngisho ukuthi nayo uzwile. Ngithi kuthiwa singene la. Wathi asingene phela engabe khona kunjani. Sangena. Hayi, eyifuthi inkonzo kaZamani. Eyivuka hayi cha kwakucula. Ucula ngathi mangena lapha ngiyezwa ukuthi hayi. Khona umlilo ekuzwayo manje. Angena. Ngifika ngangigqokele nje kusami ongangufase njalo. Ngoba phela kwangekhona ukuthi angisebuzana ngangumzana ukuthi ngoba ibandla engangikhonza lona alikho kule ndawo. Ngangufasile ngithayi kodwa ngebhathi ngangifakile. Ngangena. Hayi. Bangithatha bazongihlalisa phambili ukuthi basuka phela. Engizobe phambili befuna ukuhlala emuva. Bangithatha babuya phambili. Cha. Akunankinga-ke ngoba ikhona lento ekhona. Yayiphusha nje ukuthi ngene. Hayi ngangena sahlala. Hayi kwafika isikhathi sokuthi samukelwe sasukuma-ke sazi ukuthi sinobani. Sahlala phansi-ke hayi ngiqhubeke inkonzo. Njengoba iqhubeka inkonzo wavuka ukuthi ubani-ke wena. Angazi bazalwane nami ngezwe nje sengixoxelwe ukuthi kwasekudala. Nangibonanga. Masithandaza bazalwane ngeke ngayiboni ukuthi ngenzani.
ongibona usuke seceleni usuke kuwa nisuke ngakuwa ngoba kusuke ngasemina lo wena ubonayo suke sekuyilophi la kumina manje kusuke ngasazile manje bazalwane kwakuthokozisana ukuthi kanti uNkulunkulu ukhona ila ngabona khona ukuthi le ndawo le uNkulunkulu uyikhethile ukuthi kube nabantwana bakhe abakhoza kusukela ngaleso sikhathi-ke bazalwane kuze kube namhlanje angazi ngendawo kwathi noma kufika iy'vunguvungu zizama ukuqumba phansi ibandla ngoba lakhuluma ilizwi ngoba izwi uma uNkulunkulu ethandile uyazama yonke indlela ukuthi akhulume nawe wenzela ukuthi noma kungafika ini ukhumbule lezwi lakhuluma bese uyaqoqeka ubuyele endleleni uma ningakase likhulume ngiyakuzwela ngoba mhlawumbe uyahamba ngiyadongoza kodwa-ke ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kunoma ubani kuwukuthi angakhulumi ngendlela efanayo ngakho-ke wonke umuntu la ikhona izwi elikhulumile kuyena noma elakhuluma kuyena kusifanele-ke bazalwane ukuthi izwi kaNkulunkulu singalidedeli lisuke kuthina asilibambisiseni lamazwi lawa akhulunywa nawo Amose athi bhekani izinsuku ziyeza isho inkosi uJehova lapho ngiyakuthuma idlala ezweni kungabi idlala yezinkwa kungabi ukomela amanzi kepha kube ngelokuzwa amazwi kaJehova bayakuzulazula besukela elwandle kuze kube selwandle kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga bahambahambe ukufuna izwi likaJehova kepha abayokulifumana izwi likaJehova sisenethuba lokuthi litholakale asilifuni mfuleni esenokuthola limbize saseduze izwi likaJehova lithatha ngicela ukudlula nje kweyokugcina incwadi ebisele isambulo 3 verse 11 ngicabanga ukuthi sengikhuluma okugcina manje sibhale inkonzo sithi isambulo verse 11 ngiyeza masinyane babisisa lokho onakho ukuze kungabikho muntu okwamuka umqhele wakho babisisa lokho onakho lokho suphethe kubambisise ngokuba iyeza indlala yezwi mawudedelile izokufica ungasaphethe lutho izokushaya indlala uyogijima ulikise laba abagijimayo ulwandle abanye bebeshone ngapha entshonalanga abanye bebuye beshone empumalanga befuna nje izwi likaJehova lingasatholakali kubalulekile ukuthi babisisa lokho sukuphethe lokho nako njengamanje babisise ungadedeli ungaphumi la uhambe uyokwenza ezinye izinto engahambisani noNkulunkulu ngoba waphuma usuyizwile lento le kuzoba lukhulu ukuthi ubuye uvuke kuzoba lukhulu kuzoba nzima bazohlekisa ngawe abantu la ngaphandle ababuka ukuthi ezongena la uthi enkonzweni sebekubona ukuthi usuwile akusavukeki bazokhuluma bekubhinqa
phambi kwakho kanti kwalisekho lihambile izwi kuphelile. Manje bambisisa lokho nakho, bambisisa ungakudedeli, ungasuki kule ndlela osuyihamba njengamanje. Iyona elisekhaya ezulwini, iyona ezokunika umqhele wokuthi wena emhlabeni usebenzile, wahamba endleleni, wanqoba konke. Manje uma uyidedela kuzoba buhlungu kuwena. Ungadedeli mzalwane, bambisisa. Sisho njalo isambulo sithi bambisisa lokho nakho. Kubambisisa ungakuyeki, ukuze kungabikho muntu okwamuka umqhele wakho obekelwe wona ekhaya ezulwini. Ngoba uNkulunkulu uyosiqhelisa abazalwane umqhele wethu. Uma sinqobile la emhlabeni, uyosiqhelisa umqhele wethu. Umuntu nomuntu okholwayo okhona la omesaba uNkulunkulu unomqhele wakhe abekelwe wona ekhaya ezulwini. Ngakho bambisisa lokho nakho. Bambisisa lokho nakho. Kungasuki kuwena. Ngabikho umuntu ozokwemuka umqhele wakhe. Okusho ukuthi umqhele sikhandela thina. Uma singazenzeli umqhele, ngeke siwufice manje. Ufice ungekho ngoba uzange ukhanda sisemhlabeni. Uthe utshengisa indlela wena waguquka wabheka le. Yakufica indaba. Yesu kaNkulunkulu. Uyagijima ushona le, ufuna izwi ugibele phezulu, uthi ufuna izwi lutho asekho. Ngeke usalithola. Ithuba unikiwe. Lokubizwa ukuthole, unikiwe ithuba. Ingakho isambulo sithi bambisisa lokho nakho. Uma ubambisisile akekho ozokwamuka umqhele wakho. Akekho noyedwa. Ngoba akekho umuntu ozobebheka omunye. Umuntu nomuntu nowakhe umqhele. Bambisisa lokho nakho. Ukhumbule sifunde uAmos chapter 8. Safunda verse 11 no 12. Bheka izinsuku ziyeza, isho inkosi uJehova, lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Kungabi yindlala yezinkwa, kungabi ukomela amanzi, kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Bakusulasula kusukela elwandle kuze kube selwandle, kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Bahambe ukufuna izwi likaJehova, kepha abayikulifumana. Sesiqedile bazalwane ukushumayela. Ngeke usisize ukushumayela uze kusho indaba. Uma kungangeki manje ngiyakuphindile. Ngakho-ke usisize ukuhlala la isikhathi eside. Sicabanga ukuthi mhlawumbe masihlala la uzongena. Ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu uzwile futhi enhliziyweni yakhe uyasho ukuthi uzohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Yilokho kuyosiza. Ngizocela nje umama uGumbi asibongele izwi. Emva kwalokho noma sibongile izwi bese esibusela uNkulunkulu ukuthi asilondoloze ngoba vele sesiyaphuma manje. Emva kwalokho kuzosho isibusiso senkosi.
baba wethu oyingcwele ngaleso sikhathi kuyobe kungasekho ukuzazi nokweqonda nokuyiqhenya ebesibhekile. Sisize-ke Nkosi sihlale kuwe. Sibongile baba wethu oyingcwele. Khulume kahle namhla nathi baba wethu omuhle besikuzwa. Senze siqonde kwintando yakho ukukho konke baba wethu omuhle. Sibonga uthando lwakho sithanda ngalo zonke lezi nsuku, yonke leminyaka ukhuluma nathi baba wethu oyingcwele. Sinikeze isibindi sokwenza intando yakho. Sinikeze uthando nokuqonda uthando sithanda ngalo ngoba unikele ngendodana yakho ngokusithanda. Baba wethu omuhle nathi asihlale ezinyaweni zakho njengoMaria. Baba wethu oyingcwele kungasikhathazi ukubuka okuningi baba wethu oyingcwele. Ezinye ziningi izinto ezibukekayo nezinhle nezithandekayo, kodwa thina sikhethile. Washo njalo uMaria wathi ukhethe kahle, wakhetha ukuhlala ezinyaweni zakho. Siyabonga izwi lakho ekuseni baba wethu omuhle. Kube yiloyo naloyo baba wethu oyingcwele azofika ekhaya aphinda abuke baba wethu oyingcwele lapha sala khona. uNkulunkulu wethu omuhle, siqinise, sifundise, senzele umusa nakulezi nsuku zokugcina. Abanye kabaqondi baba wethu oyingcwele, senze siqonde ukuthi lezi nsuku impela ngezokugcina. Baba wethu omuhle, sikaze singakuzwe sikuzwa kulezi nsuku. Baba wethu omuhle, mningi iminyaka sihamba sikholwa, siqonda, sithi siyakholwa, kodwa kulesi sikhathi sizokwehlukile kakhulu. Baba wethu omuhle, yenza loyo naloyo angalenzi iphutha ukulahla into yakhe sekufika isikhathi sokugcina. Senzele umusa egameni likaJesu waseNazaretha, Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela abazalwane, ngicela sisukume sicule ukuze singamoshi inqubo esiqhuba ngayo. Ngicela ngisibeke inyawo sonke. Abangelazi sisize baba, ngicela noma yini indawo yokusipha wona.
simukele isibusiso. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nobudlelwane noMoya Oyingcwele mabuhlale nathi inkosi zibuye manje naphakade. Amen. Nihambe nibe nokuthula kwenkosi.